Nkosi sikhathele baba. Nayi imboni kasawoti isigqilazile. Siyimvithi Nkosi sisiletha kuwe. Sicela Nkosi ukusizwa nguwe. Sipha amandla. Nkosi ithina simsekelele umlungu. Sathi sofesa sathi we can work under pressure. Kanti asazi Nkosi. Sihlushwa ipeer pressure nje siyofuna umsebenzi ungazi singenelwe yini bebesihleli kahle ekhaya. Sathi sofuna umsebenzi oba sithi sesikhathele ukuhlala ekhaya. Sathi sesisebenza sakhathala futhi ukusebenza. Kanti sifunani thina? Siyakhathala ukuhlala ekhaya, siyakhathala futhi sikhathaza ukusebenza. Sisesihlale kakhulu ekhaya sesikhathele. Sasebenza usuku olulodwa sasesikhathala Nkosi, kanti yini ngokuthwala nje usawotshana sasesikhathala baba. Kuleya ndawo Nkosi kuyaziwa ukuthi umuntu usebenza usuku olulodwa aye empeshenini. Sasitshelile sibaningi ukuthi iholo lokuqala liye ekhaya lonke, kodwa Nkosi asisaboni kahle. Ngoba leli holo lokuqala, leli holo labe liba impesheni, labe liba iholo, labe liba imali yokugibela, laba yikho konke nje manje laba u400. Nakhona Nkosi asikhali ngokuthi basinikeze u400 ngoba iwona ongcono esikwaziyo ukuthi siwuphathe. Ngoba indlela esesikhathele ngayo seyimvithi ngeke sisakwazi ukuthwala isamba baba. Asimsoli umlungu ebefisa ukusinika izizumbulu, kodwa wasizwela ukuthi siyosithwala kanjani lezi zizumbulu singasawazi ukumisa itekisi. Itekisi naye iyabona nje, ibona ukusawotshana ebusweni, ibona ukuthi ufuna ukugibela. Eze kusicapha kuthwale, ungena etekisini ngathi ungena kwi-ambulance, usuthwala uhanjiswa ke ekhaya. Baba sikhathele sibaningi, siyimvithi. Makwenzekile wasebenza insuku ezu5 uyayonikwa isitifiketi ubongwe. Kube into enkulu, ungakwazi uku-apply kwezinye indawo ifuna u5 years experience ngalo 5 days uthi ngasebenza 5 days emboneni kasawoti. Bekuthathe bekujima. Kodwa kuyirisk. Kuyirisk Nkosi. Ngeke usebenze u5 days efemini kasawoti. Kuyirisk. Uphuma Nkosi lapha ungasafuni lutho, bayazi esibambe nabo khona. Uphuma ungasafuni lutho ekuhlanganisa nosawoti. Asafuni lutho oluhlanganisa nosawoti. Noma sipheka sesiyaboila. Sedla umgqabhiso manje siyagqabhisa futhi siya-enjoya. Noma sithi siya endlini yakho Nkosi lifike lithizwe nina nosawoti omhlaba. Sibone ukuthi manje sesisebenze ngosawoti asaphenduka wona usawoti thina futhi uqobo. Sithi siyabaleka sibuyele emuva lithizwe umkalodi wabheka emuva waphenduka isidulu sasawoti. Sithi siyabuya kuthiwa Jehova sebona sibone soba yini kodwa Nkosi, soba yini manje? Sobaleke laphi? Siziletha kuwe Nkosi, usawoti nawo udalwe nguwe, uyawazi. Ngoba ngabe ngcono isho kuthiwa sithwala ke noma usebenza ngoshukela. Ngoba wona ke ungathi ukugqilaza ubukhotha ke ubuyisa amandla, ngoba uyawabuyisa namandla.